Wengane yakwethu uhleleleni ungangenele channel lethu eyungaphambili Umkhanya Kude TV bafowethu inkulu indaba laphana einkundleni zokuxhumana sila esibheka khona indaba etrendayo kulempela sonto laphana wengane zakwethu masibheka udaba laphana oluthinta umsweli laphana injabulo ibe inkulu kubalandeli boKhozi FM emva kokuthi kuzwakale ukuthi umsweli uyabuyela laphana emsakazweni uKhozi FM. Khumbula ukuthi kulamasonto adlule kuye kwazwakala ukuthi umsweli umisiwe emoyeni lapho khona abalaleli bazwakalise ukungenami laphana wengane zakwethu ikakhulukazi abashayeli bamatekisi namabhasi ukuthi bayamdinga umsweli emoyeni ngoba uyakwazi ukubaqwashisa nokubatshela ukuthi kwenzakalani emgaqweni. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe uthini owakuphawula ngalolu daba. Ake sidibane comment section yizwe ukuthi uthini owakuphawula. Mawumusha cindezela subscribe cindezela nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha. Azikazi yapinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani labalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalandi imbuzi ngayishaba ngakhaya notshwala besintu bheka naluno khaya